ucomrade uCebekhulu lo waseNtanda kwaXamalala iphuma ngaphansi kwestructure umkhonto wesizwe business movement iUBM engazwakali kahle ebantwini ngoba iyona enqola enamandla ukweseka umkhonto wesizwe. Akhona amanye abacomrade esinawo kwi-business movement la ngiyabona bakumsezana i-comrade lesinalo kwi-UBM kafushane nje bafowethu ngoba isikhathi asikho nale ndoda engihamba nayo iyaphuthuma kodwa ngiyafisa ukuthi as much as sekushiwo konke owethu ukuthi sihlale sibe discipline ngaso sonke isikhathi inhlamba nakho konke okusiqeda amandla masisaphusha umkhonto sigwinye ngoba siyayazi ukuthi ipurpose ubaba uNxamalala kukho konke okwenzakalayo njengoba umkhonto kunova nje i-discipline kuphela ababengayo akaphenduli umuntu kuphela ufaka iyalo nemfundiso. So ke nathi uma singayibamba lapho sizokwazi ukuthi siphumelele njengoba sifuna ukuphumelela ngo-2026. Ngiyanxusa-ke ukuthi uma bekhona abanye osomabhizinisi abakhona kule ndawo engathi bangasheshe bayazi sense of belonging ngoba uma kufika u-2026 nathi siwumkhonto ngeke sivume ukholo osomabhizinisi bakwagogo. So mawusomabhizinisi kusukela namhlanje usafuna ukukhula nasebhizinisini kumele wazi ukuthi khona umbutho okuthiwa i-UBM umkhonto business movement. We have a national structure, we have a provincial, we busy njengamanje trying to infiltrate kuma-region nakhona so that abantu abalekelela umkhonto kube clear mangabe sesingale ka-2026 sesukwinile sazi ukuthi osomabhizinisi abathembekile kumkhonto sisuka nabo kuphi ngoba lento enzoba uNxamalala ukuthi athi akube khona istructure sosomabhizinisi wathi ufuna ukuqeda lesi sigaba sokuthi komasipala kube nama-politician kumbe kube nama-officials axishwa imali emaphaketheni ebese ngabasasebenzela umphakathi kube nosomabhizinisi oyedwa othola imisebenzi yokuthenga. Bazakhula kanjani osomabhizinisi abamnyama uma kunosomabhizinisi ogxisha imali emaphaketheni ama-politician? So ke into ecacile nje neqondile sifuna ukuqeda impohlakalo emabhizinisini nakuzo zonke indawo la kufuna kuthuthuke khona abantu abamnyama sihambe ngokulingana ukuya phezulu. Inhloso yomkhonto wesizwe is to see development, hayi lesuppression ekhona. Abantu kufuna bakhule emabhizinisini ngokulingana kungabi khona osomabhizinisi abacebe kakhulu kodwa khona abahlupheka ngisho sebeyitholele umsebenzi yokusaba ngoba bayasuppresswa. Asiye sonke phezulu ngokulingana. I-UBM ikhonela ukuzobekelela zonke lezo zinto ngisho ngathiwa sesiwelile ngale kodwa siyokwazi uku-identify abantu okumele basebenze baparticipate emsebenzini etholakala esiphethe umkhonto.